emva kwalokho. Hayi ngeke ngikwazi uku-understand. Nomunye umntwana usehleli esaba manje la emgaqweni wena. Hayi ngeke. Ngeke wabreakwa yimina nje. Angivumi. You belong to me, you're mine until I say otherwise. Ngeke ngikwazi nje mina ukuhlukana nawe because mina that's what I still feel something. Angazi nje mina. Distant-ke. Hayi mina sengihlukene kodwa nawe ngikwaziyo. Makumele ukuthi ukhona ofayo usho ukuthi angazi-ke. Ngoba mina ngisakufuni. Nale tape yakho leyo uzibisele ngayo uzoqhubeka kulokale ngikhathela manje. Ngizokubophisa nje ngiyakwazi ukuthi uqhamukaphi nje ngiyakwazi ukuthi ukephi. Uthando leqiniso, uthando lamanga. Igama lami nguStifuza Dlangamandla Izulu. Ngiyanibingelela nonke futhi ngiyanamkela ababukeli bayo iBlack Life TV Plus. Njengamanje ke sihleli nosisi uThema kasivakashele akhiphe lokho senhlizweni yakhe afisa ukuthi akudlulisele kulowo muntu lo yacelile ukuthi ucela ukuthi alandelwe yena. So ke nakho sihleli naye njengamanje sike simlaleleni ukuthi ingabuze ngani. Sawubona njani? Ngiyaphila sisi kanjani? Ngiyaphila na. Ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona bese nje uyangilandisa ungiqale nje ekuqaleni because angisho understand singangingekho empilweni yakho kade kwenzeka lezo zinto lezo zengazo la. So ngilandise nje kahle ungiqale ekuqaleni njengomuntu ongazi lutho njengoba ngingazi lutho vele ukuthi ungichazele ukuthi why uzile la ekhaya kule show. Igama lami nguMandisa Wangema ngiqhamuka eMayville. Inhloso ukuthi ngibhalele le show yala ekhaya ukuthi ngifuna usizo mayelana nomuntu engangithandana naye useyinkinga kuthina. Okay. Kunomuntu ebengithanda naye wesibili. Manje uyinkinga phakathi kwami naye. Kwenzakalani? Uyamshaya lo ngithanda naye manje. Umthumela ngabantu. Okay. Mhlambe asike sibuyele emuva yiqale la uhlukana usathana naye lo wakudala noma awusathana naye? Angisathandana naye. Antontwana nenze lutho. Anibonani futhi. Okay. Ngicela ukwazi umsuka wokuthi nihlukane. Yini eyenzeka back then? Nani kade nihlukaniswe yini naloya? Into eyenza ukuthi sihlukane mina ngangihlolwa. Ngajola naye ngina 18. Sajola isikhathi eside and then ngina 21 kwakumele ukuthi ekhaya ngiyenzele umemulo and then ngawenza. After that wathini cela silale ngavuma ngoba wayethe uzoyovela ekhaya. Lo wakudala ayilo wamanje. Yes. Wavela ke kodwa akazange avele. Okay. Ngabatshela abazali bami ukuthi hawu nangu walala nami kodwa manje wangithemba ukuthi uzovela ekhaya akasakwenzi lokho. Utshela abazali? Yes, ngitshela abazali. Sure, okay. Mangibatshela abazali bami and abayikholwa leyo nto leyo. Ngase ngathi asambeni siye kubo kamfana bangithatha umalume sahamba soyokhumba khona. And then waphika wathi akayazi leyo nto akangazi. Ma. Yebo kwaba njalo. Lapho uphika nje nisathandana nikaze ngixabana. Ngalesi sikhathi ekade ephika. Nani right ku relationship? Right. Okay. So ekuphikeni kwakhe naqhubeka naba right noma mhlambe wenza wafila kanjani ezokuphika phambi komndeni wakho? Ngafila bad. Bese ngacasukela ukuthi hawu wangithembisa kodwa manje usuyaphika phambi kwabantu. Wayenza kanje. Wangihlaza phambi kwabantu. Ngase ngacasuka kusaba into engabonani nje. Okay. Nahlukana kodwa noma nagcina ngongabonani? Sahlukana nje. Akekho wakhipha igama lokuthi sesihlukene navele nazibana? Sazibana nje. Okay. Wale nale nomunye wale. Oh okay. Ngikuzwe ukade ukhuluma ngomuntu wamanje nowakudala so usungichazelile ukuthi kwenzakalani ngalo wakudala. Then lo owamanje isithini ke story? Lo manje Oyama igama lakhe. Sahlangana nje emgaqweni wangishela wangichaza sesisathandana. Okay. Ukuthandana kwethu beku right kodwa wafika uMawandi lo bengitshela naye eqaleni. Esezongihlasela ngicabanga ukuthi ungihlasela wakho ukuthi akafuni ungibona ngihappy. Okay. And then wase ukuhlukumeza mina
usebenzisa u-Oyama lo ngithandana naye manje. Emsongela, emthumela ngabantu, yabo yonke leyo nto leyo. So u-Oyama ubungakazi umtshela ukuthi kwenzakalani nalo omdala njengoba engafuni ibe happy kwi-relationship. Bengaze ngimtshele. Uzimisela ngokumtshela today. Namhlanje ngizimisele. Umuntu kanjani mase nje umchaze, ungichazele yena. Naw umuntu oright, uya-understand yabo. Ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe mase sikhulume naye face to face, engang-understand. Bayamazi abazali yena? Cha. Okay. Bengakamazisi. So ngicela ukwazi nje into ofuna ukumchazela. Okay, sengikuzwile lokho okunye but sengifisa ukwazi manje lokho ofuna ukuthi umazise kona ungibalele nje ukuthi ufuna ukumtshela ini nani ufuna umcela ini nami uthi ufuna umcela zonke nje lezi zinto. Lo wakudala noma lo? Lo wamanje ngisho uthe asikubizele lo wamanje. Yini ofuna ukisho kuyena? Ngifuna ukumtshela ukuthi lo uMawande engangithandana naye uyena owenza abantu bamshaye futhi yena uyibhuli yabo akafuni ngimtshela ukuthi akafuni ukungibona nomunye umuntu ufuna akakwazi ukuthi angiqale mina ngibreak bese kuba omunye angitake over kanjalo unesikhwele so ngifuna ukumtshela ukuthi ingakho behlezi ehlangabezana nezimpi emgaqweni engazi ukuthi kwenzakalani so namhlanje ngifuna ukuchazela ukuthi ubani owenza lokho ekwenzelani. Okay, ithi simlande khona uzokwazi ukuthi uzikhulumele naye noma ngizobe nginishiye noba uthi but ngizobe ngikhona. Ngiyacela ukuthi nisazele. Siphinda sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV Plus uhlelo esibizwa ngokuthi uthando leqiniso, uthando lwamanga. So nangubhuti wethu ukhonile ukuthi afike asijoyine ngiyathemba ukuthi sokwazi ukuthi sikhulumisane mhlambe siphume la sisismayela sonke sisi-right sisibuyela simeni mhlambe ke kungaphezulu futhi kokujabula angazi sike sithule nje sibuke ukuthi kuzophetha kwenzeke ini. Sabona njani? Sayibona njani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo sakho nala usiwakhona. Mina igama Oyama. Isibongo Qona ngokudabonga ku-Eastern Cape uthi ngihlala eMivini. Waba sibongo? Qona. Ola. Qona. Qona. Yes. Oh, okay. Uyamazi usisi wami enhle naye? Yebo ngiyamazi uMandisa umuntu bekade ngibonana naye ngihlekisana naye. Okade hayi manje. Hayi ukuthi angibonani naye kodwa ngathi into yethu ngiyithatha njengento ngathi ayiqhubeki ngoba ngibona iyaphambili ukuthi kunomuntu ayikade ebonana naye phambilini oseyinkinga into yami naye manje iyo lonto ngithi angisayiboni into yami naye kahle kahle. Oh hayi ngoba naku mhlawumbe usole umunye umuntu omusha. Yebo akuthi kukhona umuntu othatha indawo yakhe. Wenzeni lo muntu? Hlezi efika nabangani bakhe bengihlasela nokuthi ngitshela ukuthi yena ngihlokane nomuntu wakhe mina ngokwazi kwami bazimnqambe ehlukene ingekho into ebahlanganisayo kodwa ngiyadideka uma iqhamuke esithi ngumuntu wakhe and uthi nguyena owangiqala yena wathatha ubuntu bakhe and-ke anginayo ipower mina ukuthi ngalisana naye ngoba vele sekhulile yena. Okay. Nokuthi iyangiteknisha ukuthi uma ngiqhubeka ngithandana naye u-Amanda Mandisa uzongibulala. Unento bethu Amanda? Cha. Wawudidekela ngaka-Amanda? Inkinga sisiwa ngu-Amanda. Oh sisi wakho ozalwa naye? Yeah. Okay. Inkinga ke manje uthi uzongibulala uma ngiqhubeka ngithandana naye ngibonana naye sisi lo. Unayo sisi wakuthiwa Amanda mazi? Yebo, ngiyamazi. Okay, kungcono. So okokuqala yenzeka lento wazichaza ekade ufike nabangani bakhe ezokhuluma ukuthanda kwakhe wazichaza ukuthi ubani obekade ethandana nobani ngoba wavele wenza ngendlela enza ngayo wahamba ungazi ukuthi uba ngathi wayezama uzazisa ngendlela wayenza ngayo kodwa zange ngigcine ngimthola ukuthi ungubani wami. Okay. Ngaye ngihambe ngizwe ukuthi wayekhona umuntu engumawanda wayebonana naye. Okay. Kodwa zange ngazwa ngaye ngitshela. Useke wahlala phansi naye umuntu wakho
nje nakhulumisana ngayo yonke lento ukuthi mhlambe nizoyiqeda kanjani, nizodlula kanjani kuyona, njengoba ungiphatha kabi manje mawuthi yes siyathandana kodwa manje yabo lo akodwa loya ofakile ekuqaleni bengikubuza awukho right ekubeni nisathandana kuzobe manje. So awukwazi uthola ithuba lokuthi ukhulumisane naye ukuthi lento nizodlula kanjani kuyona. Azange ngithole ithuba ngokuthi bengikusaba ukubonakala ngiseduze kwami ngoba wathi ubafa ngifuna eduze intombi yakhe. Mina ngisabele impilo yami. Bekugwetshisa ngalendlela ukuthi ube ubungozi. Ngokuthi vele sekhulile and bangihlanganela. Omdala. Yeah, umkhulile. Okay. Sure. So unesifiso sokuthi akhulumisane nawe. Angazi ufisa ukuthini kuwena. But ngiyacela nje umuntu isikhathi sakho umlaleli ukuthi yini akubizele yona. Akunankinga ngizomphindlela. Okay, ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana nomuntu wakho. Okay, Ayama. Ngiphalela lo hlelo ukuthi ngicela usisi angisize mayelana nenkinga esinayo ukuthi uma wande ubhizi uyakushaya ulibele kulandelele kuthumela ngabantu. Ngifuna ukukutshela isizathu sokuthi enze lokho namhlanje. Ngoba bengakwazi ukutshela ngoba bengingenalo ithuba lokuthi ngikutshele. Into ebiyenza lokho ukuthi uma wande walala nami wathi uzongikhokhela uzovela ekhaya wangakwenza lokho. Manje saxabana nabazali bami wakuphika lokho ngathi ngizoya emaphoyiseni futhi wacasuka ngalokho uyibhuli kahle kahle yabo. So manje izinto bese ngasahambi kahle ngenxa yalokho. Uma wande njalo befuna ukuthi mangabe sisibona eshaya yabo but kwangenzeki yabo. Manje mina ngifuna ukuthi sidlule kule ndaba sixoxisane mhlawumbe naye mangase ebe khona ngifuna ukuthi naye sihlukane kahle kungabe khona umuntu oshawa nayo uyena owenza imbangela yalento ukuthi mina nawe kahle wena ube sengcipheni impilo yakho yabo. Yazwakala. Mhlambe ke engakasho lutho ngifisa ukwazi ukuthi ufila kanjani mangimbuza ngawe athi Oyama yes siyathandana kodwa ufila kanjani shiya nje ukuthi uyasazi izizathu esingemuva but umuntu wakho nje umuntu wakho wazi ukuthi uyakuthanda kodwa mayebuzwa ngawe abe naloya kodwa loya yes siyathandana but how do you feel? Ngifila kabuhlungu ngoba kunzima ngokweside lakhe. Nami ngiya-understanda futhi. So ingakho ngifuna ukuthi sixazulule le ndaba namhlanje ungisize wena. Okay. But Oyama ngifuna ukwazi la ukuthi okay asakhulumi ke ngento ehlangene nani noba uthu ngiyabuza nje into engidinga uunderstand. Angiyena umuntu wesilisa angikaze ngabe umuntu wesilisa before so angikwazi ukuba umuntu wesilisa kunjani. So ngicela ukwazi asayidini lakho if uqala intombi uzizwe engazi ukuthi usushade nayo yini ngesingawe nje mhlawumbe ungakhulumela nabantu besilisa bebonke but ngiqondene nawe manje if uqala nje kuba nomuntu osifazane usukuyitshela ukuthi usushadile naye. Kuyenzeka lokho ngokuthi subuyitshe ukuthi yena umuntu ungachitha naye ubomi ukuthi ngiwena umuntu omqalile wathatha ubuntu bakhe. Kodwa ke kwabe ngesikhathi kuye kushisana ukuthi wena indlela warecta ngayo emva kuba uye wathatha umuntu omqalile nokuthi ubuzimisele kangakanani ngayo. But sometimes kuyenzeka uthatha umuntu omqalile kanti bungazimisele ngayo. Kodwa mase iqhubeka nempilo yakho kube ngona uvakalelwa ukuthi la muntu ikhona into eyenzeka phakathi kwakho. Okay, suqhubekile lempilo yakho naye uqhubekile nempilo yakhe. Mase umbonise nomunye umuntu uthola ukuthi nawe vele ngaleso sikhathi unayo umuntu but uke kuvuke ini usumbona esethandwa womunye umuntu ekubeni wazi kahle ukuthi noma wazibonela ukuthi bekuwena oqala. Ukuphendula lo mbuzo wakho ngathi nenhliziyo naye ayinalo iqiniso ukuthi yona ivakalela ukuthi ikhombisa ukuthi ngiyavakalela ngokumbona ukuthi ujabulile ngaphandle kwami ngoba ngangitshela ukuthi mina olethe injabulo kuyena akekho umuntu ozangijabulisa ngaphandle kwami ukuthi mina wathatha umuntu omqoka. Okay kulungile umzwile manje ukuthi utheni kuwena angisho ngiyamuzwa yena lokho akushoyo kwaye mina engifuna ukwazi ukuthi singenqoba kanjani ngoba mina angali ukuthi ngiqhubeke naye sithandana inkinga ukuthi ngisabela impilo yami.
Usamthanda ngisho? Ngisamthanda. And ngiyajabula mekukuthi uzimisele ngokuthi wazi ukuthi nizodlula kanjani kuyona lento le. So ngicela unishiya ngineze isikhathi senu nikhulumisane kahle ngingekho because nanoma kuthiwa senisukile la studio seni right ngizobe ngingekho still ethandweni lenu. Ngizobuya ngesikhathi singanani. Ngiyabonga. Ayama. Ngifisa ukubonga ngokuthi uzile la kule show ukuthi sixoxisane ngikutshele ngendlela ebengizizwa ngayo nokuthi bekwenzakalani isikhathi nedlule. Ngiyakuthanda nami. And usisi bengifuna ukuthi asisize. Nanokuthi isombululeke lento le ngoba manje kumele ukuthi kiwe emaphoyiseni afake protection order kulungile as long mina nawe sizoba right. Ngiyathemba ukuthi naye uzocela ukuthi angifonele angisize sintshele ukuthi akwazi ukuthi amkele ukuthi mina naye sekuphelile. Ayazwakala kwaye iyona into esilungele ile ukuthi basithola usizo la ekhaya bese simfakele protection order ukuze siqhubeke nento yethu sibeke phambili. Nawo akukho okudlula lokho. Yeah. Ukubambisana nje kuphela. Kuyalunga kodwa? Kuyalunga. Mfana. Uthini futhi? Hey. Uthi uyayifuna le solution yalento le. Nayo ukhathele back. Okay. Nami ngiyamzwela. Kuyalunga. Kuyalunga lilokho akusho uthi siyafuna uyenza lento. Awushiya ngawo inhliziyo yami. Lutho. Awubeka ngiqo. Lutho. Vele ngiyakudlulisa ngidlulisa. Okay. Benithi niphume nayo iphi solution? Niyavuma ukuthi mhlambe singafona noma cha? Singafona. Sifunela ngalo ukuthi simtshele sifuna protection order ngabe. Okay. Ifuna ukusiza kuyo. Okay, kulungile ngiyayamukela call sizofona but ngiyacela ukuthi kube wena okhulumisana naye. Ngiyongena only if akakuzwa ukuthi uthini but mesifona nje mesiqalisa ukukhulumisana ngicela ukuthi ungene wena kuqala. Okay. Ngiyacela sinisifone. Hello na. Hi, njani? Yaphela kunjani? Kuhle nami. Ngiright nami. Singakhuluma akho busy. Ngikhuluma nobani na? Ukhuluma noStufuza njengamandla ezulu from Black Life TV. Awukho matasa? Hayi kakhulu ngangalalela. Alright, ngivakashela usisi la igama lakho ngitshelile wathi uMandisa. So ukhona umuntu ekuthiwa uMandisa omazi? Yeah, ukhona. Okay, ucela ukukhulumisana nawe njengamanje. Uma belanga. Hello? Hi Mandisa njani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyancane. Yeah. Ayifonela ka TV manje. Hayi mfethu ungasabi ukuthi isingidle kakhulu lento le yabo. That's why ngibhalele lana ukuthi ufuna ukukutshela ukuthi cela uhlukane bandla nento yenzayo ubhulisha omunye umntwana yabo. Because manje akasaphephile emgaqweni. Uma ukuthi awukwenzi Uba manje lo khuluma ngayo wena. i-boyfriend yami oyama. Mina ukuthi ngi-understand indaba ama-boyfriend wakho mina. Awu-understand kanjani? Ngizo-understandani mina kuyazi nje ukuthi thina sobabili besinayo into esiyihlelile sokuthi ukuthi we have a future together. Manje usuzoqhamuka usuzongitshela lezo zinto lezo calling from TV futhi nalapho. Hayi bo. Usuqhuba ungangihloniphi nje with all the things that you're doing. Ubufuna ngenze njani wena ungenze kanje? Ngizokwenza kanjani mina if you don't want to talk to me mina mengizamela Awulaleli wena, awulaleli. Ngilalela ukuthi uzongitshela indaba ukuthi uyathola wena. Mina ngi-understand leyo nto leyo. Hayibo, sesahlukana nje kanti yini inkinga yakho? Wena ukuthi ungijwayeza ngalaba bafana laba abancane ogijimisana nabo. Yazini uma ungafuni ukuyeka lento ngizokubizela amaphoyisa ngikwenza i-protection order ngoba uzo. Amaphoyisa manje ahlangana amaphoyisa nalento lesikhuluma because lendi le. Asisakwazi thina ukuhamba kahle manje wena. Usungifaka kumaphoyisa. Yabona lento yenza manje. Nawe yeka le ngqondo yakho. Ukuthi wena uyiphula. Wena ungiphushela ukuthi ngize ngiqhubele izinto engizibona. Yazi ukuthi ungidrivela ukuthi ngenze njani. Wena oqala wangijikela wena. Wena uthi ucabanga ukuthi ngenze njani mina Ngizokubophisa nje. Lalela. Wena uzongithi ukhala ngendaba ukuthi mina ngizange
ngilokhu nje do izinto engangiyithembisile. Why wena uzogijima sidila namhlanje ngibreaka namhlanje kusasa usubika nabantu ekhaya wena? What's that? Wena why uzongiphika phambi kwabantu basekhaya? Wena ucabanga i-right leyo? Sidiscuss leyo nto leyo wena ungitshela ukuthi okay kuzokwenza kanje nami khona ngizoprepare ifamily yami. Uyazi nje nawe ifamily yami uye abantu abanjani, abantu aba-traditional kakhulu. So that thing I knew ukuthi bebona ngeke beze beyithathe ngale ndlela le ehlelekele imizi ngale ndlela ezangayo. Manje wena why did you try and understand lo situation there? Because it just became distant embalwa. Hayi ngeke ngikwazi uku-understand. Nomunye umntwana usehleli esaba manje la emgaqweni wena hayi ngeke. Ngeke wabreakwa yimina nje. Wabreakwa yimina. Angivumi. You belong to me, you're mine wena until I say otherwise. Ngeke ngikwazi nje mina ukuhlukana nawe because mina that's I still feel something. Angazi-ke mina. Distant-ke. Hayi mina sengihlukene kodwa nawe ngikwaziyo. Uma kumele ukuthi ukhona ofayo usho ukuthi angazi-ke. Ngoba mina ngisakufuni. Nale shape yakho leyo uzimisele ngayo uzoqhubeka kulokale ngikahlela manje. Ngizokubophisa nje ngiyakwazi ukuthi uqhamukaphi nje ngiyakwazi ukuthi ukephi. Ngizokubophisa yeka lento oyenzayo yeke nje. Ngeke ikusize ngalutho. Wena vuma uthi nje sesihlukene. Mina ngihlukane mina naMandiso so kumele siyikhulume le. Uyayihlanyisa wena. Angisakufuni hawu. Mandiso yangihlanyela wena. Mawande. Hello. Usukhuluma noStofuza. Alright? Ngiyancenga mama njani? Ngishap nami ngiyayizwa i-conversation yenu ukufaka kwi-speaker and sikulalele nje sobawu-2. Into engiyithandayo ukuthi ungichazelile ukuthi wena waphika and kwi-conversation yenu manje ushilo ukuthi waphika but lento le iqoshiwe siyawuthatha nje umsindo wakho isithathile i-conversation yenu yonke but into angikho-ke lapho into engikuyona ile ukuthi why ufuna ukuphoqelela i-relationship ube ubona ukuthi akuhambi kahle wena awugqoke icathulo zamandisa uthola ukuthi nivumelene nomuntu wakho senilalile sekufanele kutshelwe abazali ukuze kuzokwazi ukuthi kuhanjiswe iy'mfanelo ngendlela e-right wena ujike uyaphika ma ucabanga nje wena ngokwakho uzoba njani wena enhlizweni mekuthiwa bekubhenga kuwena usuzowatshela abazali Mhlawumbe ayichazanga kahle i-situation uMandisa. Okay ngichazele-ke. She didn't prepare me ukuthi ngizona come with abantu bakubo so that nami ngikhulume nefamily yami. All this just came as a surprise nje and nami I was caught in between the situation there. So the only way of getting myself out was like I must in that way, in that sense. So but-ke kwababuhlungu-ke kuyena. We were still going to fix that thing. Bese ngithi ngiyalandelela akasabambi ama-calls akase-distant nje for a while. Manje kuyangithusa lokho because I've been trying to communicate with her. Okay ngiya-understand-ke futhi okay ngiyakuzwa ngiya-understand-a angilwe but uyacabanga ukuthi wayethuke kangakanani esezowatshela nabazali akuzona zonke izinto esibatshela zona sibatshela ngoba nakho sesazi ukuthi si-ready. Yes. So now uyazi ukuthi kwaZulu kwenziwa kanjani sasengekho isidingo sokuthi uphike but ngiya-understand indlela ochaza ngayo. So wena uma uthi usazolungisa izinto phakathi kwenu zibe right I think kufanele uzilungisa ngokuthi ukhokhe iy'mfanelo zakubo kuphela not i-relationship and uyakubeka kuyacaca ukuthi akasafuni ukuthi abe nawe usenomuntu wakho omusha asikho isidingo sokuthi ume endleleni yakhe. Mina ngizobasho kanjani ukuthi mina I was the one who like literally broke a virginity. Mangaba sizohlukana namhlanje and then sengimbona all of a sudden senomunye umuntu awugudi naye. Ave ukuthi mina sengidlala isilima la ukuthi ngimbreak yena and then lo boyfriend wakhe lo youngster yena kubuyena ozohave-ke with amela athanda khona. Kusho wena nje wathi uyakhumbula ukuthi wabreakwa wena. Ngizokhokha mina empini yena yena bese yethola nje banoMandisa engakhokhanga lutho right nje mina ngiya-understand lokho mina. Because ayikho into efanele ayikhokha ngithi bekuwena wokuqala yena usezokhokha ini phela uyena umuntu anayo manje if bekuyena oqalile ngabe bekufanele kukhokhe yena but uqale wena and ushilo ngomlomo wakho ngikuzwile. We're going to discuss that ukuthi okay sizoyenza kanjani manje ngizohamba kanjani ngokhokha kubo ngibe ngingasanayo relationship naye. No baso akhokhwa ngokuthi umuntu usathandana naye.
Akusho ukuthi umuntu uma engasathandani naye akusafanele ukhokhe. Leso sikweletu suke sisakumele. Angisho nawe ukhulile and uyangena embhedeni umuntu wesifazane kuyokwenzeka ngelinye ilanga uzala amantombazane and lento leyo uyobusuyizwa ngenye indlela ngoba nakho sekwamadodakazi akho. So ngicela wenze izinto ngendlela ekwenziwa ngayo vele. Uhambise izimfanelo. Uma usuku lokhu ucabanga ukuthi ngoba sekaqala wena kwakunzima ngaleso sikhathi sikomunye yena seku right ngaye phuma lapho i-relationship akhetha ukuthi abe kuyona njengamanje because wena wenza ngendlela owenza ngayo ngalesa sikhathi. So phuma wena okwakho ukuthi uhambe yokhokha umnyeke aqhube nempilo yakho nawe uzomthola alright. Mhlawumbe futhi kungenzeka ukuthi u-relationship. So umona ngeke uzokusize. Focus empilweni yakho, umyeke futhi naye uMandisa afocus empilweni yakhe. Ungalokhu ubuye ngesimanga sokuthi ucabanga ukuthi kwaqala wena sekukhona u-right man phuma lapho. Wena okwakho ukuthi ukhokhe kuphela. Musu ukuphoqa i-relationship ubuyibona ukuthi ayihlangani. Ngiphume kule relationship yabo kodwa indaba yokukhokha ayike ngisakhokha mina kukhona abafana abadlala nje mahala nje. Uzovinjwa yini ukukhokha manje? Nangu umuntu ombatha naye lapho. Uhleli naye lo muntu kabambatha naye bambasa lapho kodwa. Mina bese ngiyakhokha mina uzokhokha ngoba ngikhokhele lo mfanyana omncane. No, awukhokheli yena asikhuluma i-English nje la sikhuluma isiZulu. Awukhokhela omunye umuntu uzikhokhela wena ngisho wena oqalile. Wena ozazi ukuthi wena oqalile. Phela mina ngikhokha phela futhi sekuqalela wona ukuthi okay we have a proper relationship. Seyizoqhubekayo ngikhokhe whatever needs ezodingeka ngaleso sikhathi. Manje I do not understand the part lokuthi mina kumele ngikhokhe inhlawulo and then I don't get to go on continue with the relationship nomuntu wami. Like that it doesn't make sense. Wakhuliswa India yini noma wakhuliswa amaKhaleds? Awusazi isiZulu? No, akusho ukuthi uma ungasekho ku relationship nomuntu, akusho ukuthi ukhokha, akusho ukuthi umelwe ukhokha ngoba nakho umuntu usathandana naye. Noma kuthiwa awuthandananga, noma kuthiwa awusathandani naye. The fact that wena waqala, wena ufanele ukhokhe. Shiya ukuthi manje unobani. Wena kufanele ukhokhe, kumele wena. But ke bengafonelanga mina, besingafonelanga ukuthi sikhulume ngendaba zokukhokha. Ngiyakuzwa lokho awukuzwisisi but ungabuzana noma umuphi umZulu lapho. Ngingekho ke mina noma singekho thina akuchaze uzokuchaza lento engikutshela yona njengamanje. Ukuthi kufanele kwenzekeni but into ebalekile esikade sikufanelela yona ukuthi uphume uphele kwi relationship kaMandisa because ubeke wacaca ukuthi akasakudingi and second down usenomunye umuntu. Ngicela ufocus empilweni yakho. Ngizofocus ayona impilo yami le kodwa ngeke ngize ngikwazi ukukhokha ngeke. Esesiphumile kwezokukhokha ngisho ngizwisisi. Okay, ukuthi kuzobele ngikhokhe. Okay fine ngicela singangeni ke ekukhokheni ke ngoba uyavuma ukuthi uzophuma uphele kubona ikona lokho bengikudinga ngiyabonga kakhulu. But le nkulumo le uzokwazi ukuthi iqoshiwe. Mhla kwenzeka futhi uphinde ubahlupha ngeke uze kube mnandi bhuti wami. Ngeke kube mnandi. But ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ungamkele noma umamkele uMandisa methi ucela uphuma uphele ku relationship yakho. Ngicela ukuthi kufezeke kanjalo. Ngiyabonga. Yo, akungikani. Hayibo. Wakuphi? Wale kude. Majukujukwini. Sazi isiZulu. Uyasazi kodwa uthanda ufaka English kakhulu. But ke kokona konke ngiyabonga kakhulu but ngiyabonga kakhulu ukuthi uthe qona. Yebo. Ngiyabonga kakhulu uqona ukuthi usihloniphile wafika wazokhulumisana nathi. Thank you so much. Mbuka lapha ekhaya nasibonana nani ukuthi siphethe ngani. Ngiyathemba ukuthi uMawande lento ayithembisile yokuthi uzohlukana nabo abayekele kuzokwenzeka ngalendlela athembise ngayo. Kodwa lokho kokukhokha manje ngicela ukukubekelela kuwena ngoba ngathi hayi kunzima. Nama ukuthi uyayibona ukuthi khona lento engekho right ngawe phumela obala mfethu ngoba ukusithula akusizi umuntu. Nikhumbuleke futhi ukuthi sakhona impande zama-Afrika i-product ne-product oyidingayo uzosithinta ko-062 219 7748. Mekuthi usekudeni khuluma nathi sokwazi ukuthi sikuposele uma ungasisendela nje i-PEP code yakho. Umuntu esingakwazi ukuthi sifike kuyena ophesheya kwelwandle kodwa njengamanje sisathola indlela singakwazi ngayo ukuthi simthumelele ama-because ngiyazi ukuthi ngiyasibuka futhi ngiyabonga kakhulu i-support kakhulukazi lapho ku-UK. Ngiyabonga kakhulu bafowethu bekuthi khona ama-products eniwadingayo ngizophinde ngibuyele kunina
nginichazele ukuthi nizophinde niwathole kanjani, but okwamanje yilabantu laba abala eduze bethu sakwazi ukuthi sibaphosele. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.